license. Inkantolo iyalele uTeffo ukuba alethe imiqingo yakhe yezomthetho. Lokuza emva kokuthi umkhandlu wabameli uthole izikhalo ezingama-22 ngaye, kuzokubalwa ukushaya, ukweba kanye nenkohlakalo. UTeffo ubemele abasolwa abane ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa ngaphambi kokuba esule ngoNtulikazi. Unqindiwe-ke namandla okusebenza njengomcebisi wezomthetho. The following order is made. 1. The respondent, Advocate Malesela Daniel Teffo, is hereby removed from the role of legal practitioners. 2. The respondent must surrender and deliver his certificate of enrollment as a legal practitioner to the registrar of this honorable court. Inkantolo ithi ukususwa kwegama likaTeffo ohlwini lwabameli kuhambisana nezizathu eziphathekayo. Lokhu kulandela izinsolo zokuthi uTeffo wathatha imiyalelo kowayebhekene necala ngaphandle kokubandakanya ummeli. Wehluleka ke ukummela kulona yize wayesekhokhelwe. Mr. Teffo could not be regarded to be a fit and proper person to practice as a legal practitioner. With this judgment, the court has confirmed the view of the LPC. uTeffo uke wasola umengameli uCyril Ramaphosa, iNPA kanye nongqongqoshe wamaphoyisa uBheki Cele ngokuba nesandla ekutheni aphelelwe umsebenzi. Inkantolo ithole ukuthi lezi zinsolo azinabufakazi obuphathekayo. Kuqokwe umuntu ozolawula amabhizinisi kaTeffo abesebenza ngawo.